أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu, umdali wento zonke zibe phezulu kweni nonke. Ma-Afrika mahle. Ngiyoloku ngishilo. Ngithi amaKristu, amaNazaretha, amaRoma, amawashtawa, inyanga, izangoma, abakhonza ithombe, abakhonza amadlozi, abafuni ukufunda iQuran. And banesizathu ukuthi kungani bengafuni ukufunda iQuran. Is because iQuran uAllah kwiQuran ubaphosela inselelo. uAllah ubanikeza ama-challenges amaningi. The Quran is a challenge to each and every one ongafuni ukukhonza umdali, ofuna ukukhonza abanye onkulunkulu, azi kahle ukuthi abamenzeli lutho noma abamenzelanga lutho noma ngeke bamenzele lutho. Lalela ukuthi umdali uthini kuleli verse leli leQuran engilivulile. Suratul Al-Imran chapter 3 of the Quran, verse 135. Verse 135. Quran chapter 3 verse 135. Allah says, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً. Subhanallah. Nalabo abathi uma benza ukukhohlakala. Nalelelisisi. Nalabo abathi uma benza ukukhohlakala aw zalamu anfusahum, noma bona imiphefumulo yabo, bemosha imiphefumulo yabo. Subhanallah. Lalela ukuthi Allah uthini. Zakarullah, uAllah uyanimema. MaNazaretha, umdali uyanimema. MaKristu, umdali uyanimema. MaWashtawa, umdali uyanimema. MaRoma, umdali uyanimema. Nani ninenikhonza ithombe, umdali uyanimema. Nani nonke ninenikhonza amadlozi, umdali uyanimema. Ngoba uyanithanda umdali wenu, uyonidalile. Niloku ningafuni ukumkhonza. Zakarullah, uthi khumbulani yena kukho konke okubi esenikwenzile. Namkhonza uShembe, zakarullah. Wamkhonza uJesu, zakarullah. Wamkhonza uMaria ocebileyo, khumbula uAllah, khumbula umdali wakho. Wawakhonza amadlozi, khumbula umdali wakho. Uthwele, wayebulala, wenzani, wayikhonza inyanga, wakhonza noma imali noma yini. Zakarullah. Khumbula umdali wakho. Subhanallah. Uma ngabe wenze njalo, fastaghfiru lidhunubihim. uAllah uyena ozonithethelela iziphambeko zenu. Uyena umthetheleli wezono weqiniso, hayi wamanga. Uyena ozonithethelela konke lokungcola lokho enikwenzayo. Bonke lobukhedeni lobo enibenzayo, uyena ozonithethelela. Subhanallah. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ. Subhanallah. Allah uyabuza futhi umbuzo obheke kini maNazaretha, obheke kini maKristu, obheke kini maRoma, obheke kini maJuda,
obheke kini ma-watch tower, obheke kini nonke nina enikhoza amadlozi. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ, ubani ongathethelela izono? Allahu Akbar. Phendulani-ke, ubani ongathethelela izono? Illa Allah, except Allah, ngaphandle kuka Allah. Ubani? Lo nkulunkulu wakho omkhonzayo, Allah uyakubuza, angayithethelela yini izono? Illa Allah, only Allah can forgive sins. U-Allah kuphela ongathethelela izono noma othethelela izono. Walam yusirru ala ma fa'alu. Allahu Akbar. Uthi Allah futhi bangabelaseli kulokho abakwenzayo. Uthi Allah, lento lezi ezimbi enizenzayo ningabeliseli kuloko nizenza, uyanikhuza. Lento lezi ezimbi ezinyanyekayo, eziyimikhuba, eziwukubola enizenzayo, u-Allah uthi ningabeliseli, yekelani, phezani, khumu, stop, ningasakwenzi lokho. Subhanallah, subhanallah. Ala ma fa'alu, lokho enikwenzayo, wa hum ya'lamun. Allahu Akbar. Ukube bebazi noma nibe nazi, ningabeliseli ukwenza izinto ezi-wrong, ningabekeseli niloku niqhubeka nihamba ebumnyameni, nibe nizazi ukuthi nihambe ebumnyameni. U-Allah uthi stop, phumani manje ebumnyameni nizohamba ekukhanyeni. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo, siphume ebumnyameni sizohamba ekukhanyeni, ahlale ejabulile ngathi wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.